nezimangalo zezulu ngelihle igama lenkosi yabo uKristu Jesu. Obaba, omama, yintombi, yinsizwa, abancane ngelihle igama, ngegama elikhulu ngaphezu kwamagama onke, igama likaKristu Jesu waseNazaretha. Yezweni kukhona kaNkulunkulu kule ndawo. Praise the Lord. Hayi baqwela akasivume ukuthi uSathane wecabanga ukuthi useqedile ngoAdam. Kanti akazi ukuthi ibhokadi ivusiwe. Ibhokadi ivusiwe kulezi insuku zombili. Oh hallelujah. Uyabona mawubona umuntu wesifazane sikakhulukazi oshumayela ivangeli ubokwazi ukuthi ubona inkinga. Umuntu oqala owa-attenda iprayer encwadini yama-Acts chapter 1 verse 14 umuntu wesifazane. Hayi ngabe ushaya izandla. Umuntu oqala owabakhona engcwabeni likaKristu Jesu esafekwe ethuneni umuntu wesifazane. Hayi bo Jesus. Umuntu oqala owaletha ubufakazi nasayitheni ukuthi hey lo animfaka egodini akekho egodini uvukile umuntu wesifazane. Hallelujah. Ngaphandle kokuchitha isikhathi ake ngithule incekazi kaNkulunkulu. Hallelujah. Akashumayeli madoda ushumayela ngathi uplugiwe kwi-electricity. Let us welcome the woman of God, the apostle, the prophetess of God, the anointed woman of God, Pastor. Hallelujah. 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 Cape Town for Jesus and Jesus for Cape Town. Amen. Singahlala phansi. Ngokuyithoba khulu angibingelela umnikazi wenkonzo umoya ingcwele ukhona phakathi kwethu. Ngicela sishaye izandla. Ngiphinde ngokuyithoba ngibingelela incikazi yenkosi umama uJobe. Amen. Ake simshayele izandla. Hallelujah. Njengoba nganginaye uMose inceku yami ngizokuba nawe Joshua. Amen. Ngibingelele inceku zenkosi zonke nezincekukazi zenkosi zonke. Ngibingelele neteam yeGod's Army. Amen. Egameni lenkosi yethu Jesu. My son Sandile. Amen. Egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Ngibingelele obaba bonke, omama bonke, obhuti nosisi nabantwana egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi nami angivulela umnyango ukuthi ngibe khona kule ndawo. Amen. Besimthwele ngomkhuleko futhi soqhubeka sithandaze. Amen. And sikubongayo ukuthi icebo likaNkulunkulu anakuvinjwa umuntu.
Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Namhlanje sisasho njalo sithi uJesu namhlanje Satan uzoyidela inkani. Glory to Jesus. Ngicela nje ngongabambezeli ngoba nami ngifuna ukuyophumula namhlanje sizoba nani. Amen. Kule nsukwana ngicela nje singene straight ezwini lenkosi encwadini kaLuke chapter 15. Luke chapter 15. Ozongifundela nje ngizocela angifundele only verse 12 and verse 19. Luke chapter 15 verse 12. Verse 12. Encane yawo yayisithi kuyise, "Mama, nginike isabelo sefa esiqondene nami, wawahlukanisela impahla." Verse 19. "Angisafanele ukuthiwa indodana yakho, ngenze ngibe ngomunye wamaqashwa bakho." Hallelujah. Verse 12 kusiza indodana yolahleko ithi baba nginike. Verse 19 siza indodana yolahleko ithi baba ngenze. So ke umthandazo wakho nomthandazo wami singakaphumi kule ndawo ebusuku nje uzothi baba ngenze. Sicela umfundisi uSandile Sibongele. Baba, egameni lika Jesu waseNazaretha, ngwena izolo, wena namhlanje, wena maphakade. Izwi lakho liphilile, linamandla, linjengesando, liqephula amadwala, lihlephula imisedari yaseLibanon. Egameni lika Jesu waseNazaretha, ngithobisa yonke imoya emelena nokushunyayela kwezwi lakho. Gcoba babona amandla isicakakazi sakho uthethe ngaso in Jesus name. Thank you. Ngithe ku verse 12 sizwa indodana yolahleko ithi baba nginike. Ku verse 19 uma isibuyele engqondweni zayo isithi Father make me. Amen. Uma ubheka kulesi sikhathi esiphila kuso emhlabeni nje siphila kuwo konakele ngendlela emangasayo, izinga lokuziphatha lehlile and okubhlungu lehle laze lazokwehla ngisho endlini kaJehova. Glory to Jesus. So ke kuyabonakala ukuthi lesi simo esibi kangaka sidalwa ukungaqikelelwa kokwenziwa kwe-character emntwini. Amen. Labazalwane sibona a perfect picture yento eyenzakalayo. Glory to Jesus. Indodana yolahleko yaqala ngento okwakufanele igcine ngayo, yagcina ngento okwakufanele iqale ngayo. Glory to Jesus. Esikhundleni sokuthi iqale ngokuthi Father make me, iqala ngokuthi Father give me. Glory to Jesus. Kwatholakala ukuthi bazalwane iyanikezwa, kodwa kunikezwa umuntu ongenziwe. Glory to Jesus. Lento ayinikeziwe ngenxa yokuthi akenziwanga wayiwaste. Ithe isiphele kokusephele konke, isishayekile, isifisa ukudla kwengulube, kwayima ibuyele engqondweni zayo. Hallelujah. Yathi ngizohamba ngiye kuBaba. Glory to Jesus. Angisayi ukuyothi Father give me, sengiyothi Father make me. Hallelujah. Ngoba inkinga bazalwane ukunikwa komuntu kanti akenziwanga. Glory to Jesus. Ngoba ukunikwa
ukunikwa kanti awenziwanga kudestroya lento oyinikeziwe. Amen. Iningi-ke bazalwane alimfuni umake me, lifuna ugive me. Ngisho ebandleni namhlanje imessage ethinta wena ngqo, elungisa wena ayisafunwa, kodwa imessage efunwayo eyokunikwa. Niyangizwa bazalwane? Imessage elungisa i-character yomuntu ayisafuneki. Ama-message afunekayo awe-prosperity. Niyangizwa bazalwane? Siyayidinga ingeyethu. Glory to Jesus. Kodwa yikho inkinga njengomjahwa ukunikwa konke awenziwanga. Ah my God. Angizwa bazalwane. Lithi izwi likaNkulunkulu igama elihle likhethekile kunengcebo eningi. Niyangizwa bazalwane? Kungcono ungabi namali kodwa ube negama elihle kunokuba nengcebo kanti igama lakho limbi. Yezwakala bazalwane? Siphila esikhathini sabantu abangafuni ukwenziwa, abantu abafuna ukunikwa. Kwezinye indawo bakutshela ufika ukuthi mamahlaba siqala ungangeni la. Niyangizwa bazalwane? Ngoba uzosibalekisela bazalwane. Glory to Jesus. Ngoba into esiyikhathalele kulezi insuku ukugcwala kwamabandla kanti kugcwala iy'nkuni zesoko. Mina I prefer abantu babembalwa kodwa baye ezulwini. It's not about equality, it's about equality. Ngoba liyahlanzeka igama likaJesu bazalwane. Abantu bayanikwa kodwa iproblem abenziwanga. Size somandla. Ngoba umethona fona manje umoya ongcwele ubhizi ulungisa umakoti kodwa umakoti akafuni ukulungiswa. Hallelujah. Make me bazalwane, it's your character. Kodwa give me, it's your gift. Ayangizwa. Ini character is who you are, even if there's no one looking at you. Niyangizwa bazalwane? Into oyiyo noma engekho kubonayo. Glory to Jesus. Kodwa i-reputation yinto abantu abacabanga ukuthi uyiyo, kodwa i-character yinto oyiyo noma engekho kubonayo. Manje abantu abaningi bajaha i-reputation. Niyangizwa bazalwane? Kanti ku-useless ukuthi abantu bacabanga ukuthi uyilento kanti awusiyo. Hey my God. Ngoba namhlanje abantu abanendaba ukuthi uThixo uthini ngami, banendaba ukuthi abantu bathini ngami. Kanti kungcono bazalwane ukulahlwa ngabantu uhambe noThixo kunokulahla uThixo uhambe nabantu. Amen. Ungikhumbuza le ndoda, ngidla ngokisho lento othiwe Holy Gwele iyayidlala upiano. Yathi uma iqeda ukudlala washaya amanothi kwaphakama indlu yonke, yashaya izandla yashaya amakhwela. Glory to Jesus. Ngendlela ayedlale ngayo, kodwa lo bedlala
waba discouraged, wabuza omunye, why ungajabuli? Ngoba indlu yonke ikushayela izandla, imi ngenyawo ikushayela amakhwela. Wajonga utata omdala owayehlezi phansi, wathi indlu yonke ingishayela izandla, iphakeme yema ngenyawo, kodwa jonga lo tata akaphakamanga. Wathi lo munye unandabani notata omdala, indlu yonke ibikushayela izandla, yaphakama yema ngenyawo. What I understand, lo tata omdala ongaphakamanga uyena obengifundisa ukubetha amanotes. Glory to Jesus. Kusho ukuthi njengoba engaphakamanga kuchaza ukuthi angobethanga kahle. Glory to Jesus. Injongo yokukholwa kwethu, glory to Jesus, ukuthi lesimkhonzayo angakuzisa ikhanda. Ngoba well done sizomthola kuye, not ebantwini. Funa standards. It is better to take care of your character, and reputation will take care of itself. Glory to Jesus. Ngoba abantu abaningi bazalwane bajaha ukusetshenziswa bengasetshenzwanga. uJesu bazalwane uma ebuza abafundi bakhe akasho ukuthi abantu bathi ngenzani, uthi abantu bathi ngingubani. Niyangizwa bazalwane? Ngoba ungingubani uyena obaluleke kunongenzani. Kuyezwakala bazalwane? Ngoba kuyenzeka sewenzile kanti lento yenzayo ayihambisani nento yiyo. Very few bazalwane abantu abathi Thixo ngisebenze, abantu abaningi bathi Thixo ngisebenzise. Glory to Jesus. Umuntu bazalwane ukuthi uhamba noNkulunkulu asemjaji ngegift. Niyangizwa bazalwane? Ungangijaji ngegift, kodwa ngijaje ngani ngefruit. Hey my God, ngoba ifruit ichaza into yiyo, kodwa igift ichaza into yenzayo. Niyangizwa bazalwane? Ngithi igift isho yenzayo, kodwa ifruit isho wena, ichaza wena. uJesu akashonga ukuthi niyobabona ngama-gifts, uthe niyobabona ngayithelo, ngama-fruits. eCape Town uSomandla bazalwane akasincede. Glory to Jesus. Avusa abantu bazalwane abazoveza ifruit. Abantu baseCape Town abalindele ukubona ama-gifts, balindele ukubona ifruit. Glory to Jesus. Lalela, kukhona bazalwane lolu hlobo lama-fruit othi umuntu uyaludla inhlavu ungayidli. Kuyezwakala bazalwane? Kodwa kukhona le fruit othi udla ifruit kudleke neseed. Angizwa njengogwava. Kuyezwakala bazalwane? Kukhona abantu abangasoze beze evuselelweni, kukhona abantu ongasoze wabashumayeza ubavulela iBhayibheli, kodwa okudingeka uliphile ivangeli. Amen. Kanti ngenkathi uliphila, glory to Jesus, bedla ifruit yokuphila kwakho
kudleka nesidi enguKristu. Ameni. Uzozwa ngisho umyeni wakho longakholwa esathi mngami awungayineli ihembe lami ngifuna ukuya kulento yakho akayazi ukuthi yini igama lakhe kodwa uyabona ukuthi ngishintshela umfazi. Kahle kahle yena ubedla ini ifruit kanti kuzodleka nogwava. Glory to Jesus. Ezosefuna ukuya enkonzweni kanti akuyena ofuna ukuya enkonzweni kodwa yilento ayidle ngenkathi adla ifruit. Amen. Ama-fruit bazalwane asho impilo yomzalwane. Hey my God. Ama-fruit bazalwane yiwona chaza ukuthi ihlobo luni lwesihlahla. Angizwa ngoba isihlahla uma singakatheli awazi ukuthi hlobo luni lwama-aphula ngoba khona ama-aphula yellow, kukhona ama-aphula ahlaza, kukhona ama-aphula red. Kodwa ifruit ukuvela kwayo iyona ezochaza ukuthi hlobo luni lwesihlahla. Ay my God. Yingakho-ke uJesu kuyezwakala bazalwane ethi niyobabona ngani ngey'thelo zabo. Yingakho noma uthi ngisindisiwe abantu bathi sizoke sibone bafuna ukubona i-character, bafuna ukubona ama-fruits. Ngoba phela bazalwane kukhona i-Christmas tree bese kuzoba khona ne-fruit tree. I-Christmas tree ama-fruits ama-gifts ayagaxwa awaphuma esihlahleni. I-radio ayiphuma esihlahleni, i-watch ayiphuma esihlahleni, igaxiwe. Hayi angizwa bazalwane. So-ke abukho ubudlelwane phakathi kwesihlahla nale gift. Ngiyangizwa bazalwane igaxiwe. Yingakho sometimes ngingashumayela i-message eshintsha wena kanti mina ngishintshanga ngoba ifruit igaxiwe. I mean i-gift igaxiwe. Glory to Jesus. uSamson nje i-gift yayigaxiwe. Angizwa bazalwane. He was physically strong but morally weak. Wayekwazi uku-exercise i-gift kodwa yemathangeni kaDelilah ngoba i-gift igaxiwe. But if fruit iphuma kwi-fruit tree, niyangizwa bazalwane, and asikwazi isihlahla ukuproducer singakakhuli. Kanti i-gift bazalwane iyakwazi ukuhlala enganeni. Hayi angizwa. I-gift ayilindi uzukhule. Niyangizwa bazalwane, iyahlala nasenganeni. Glory to Jesus. Yingakho izwi lenkosi lingakuvumi ukuthi kubekwe izandla kumuntu oseyingane oyinovice, umuntu ongakhulile. Niyangizwa bazalwane, ngoba lento omnikeza yona uyambulala. Umbeka kwi-position ebandleni kanti uyingane, lento ombeke kuyo izomlimaza, ngeke uphinde umtshele lutho. Bangaka abantu abaphumayo bayoqala ama-ministries. Niyangizwa bazalwane, ugifted kodwa yingane.
yibo-ke labo othi uma ufika kubo mama Hlaba ngicela ungayithinti indaba ye-character, ungayithinti indaba yomngcwele. Ngoba ujabulela ukuba nebandla elikhulu. Niyangizwa bazalwane? Size somandla. Sisize somandla. Sivusela abantu abathi Thixo ngenze. Uzofundisa kanjani wena ungafundiswanga? Ngoba uthisha umehleze edeskini. Niyangizwa bazalwane? Ufundisela ukuyofundiswa abanye. Yingakho noma kuzokwakhiwa ithempeli, kuyezwakala bazalwane, amatshe, hey my God, ayalungiswa enkwalini. Glory to Jesus. Umsindo wawusenkwalini kushayipha lamatshe ngoba kufanele uma sefika esakhiweni aselungisiwe aseyangena angakhali isando la asikhale enkwalini. Ngeke isihlahla bazalwane sigawulwe endle bese sithi finish. Hayi angizwa. Ngithi ngeke isihlahla sigawulwe ehlathini bese sisenza ifurniture, sisenza intafula sidlela kulo. Asikwazi. Glory to Jesus. Kufanele sidlule kwi-process. Niyangizwa bazalwane? Wena ungacabanga ukuthi siyabulawa. Niyangizwa bazalwane? Kanti siyancedwa kuze sincede abanye. Fanele singene emshinini. Yezwakala bazalwane? Kususwa ama-branches lawa, singene emshinini, kukhishwa amaplangwe bese kwenziwa itafula kuze si-enjoye ukudlela etafuleni ngoba lisetshenziwe seliyifurniture. Kodwa uma liseyisihlahla asikwazi ukudlela kulo. Uthi uJesu babone. Niyangizwa bazalwane? Benze njani? Babone. Ngoba abantu bafuna ukwenza njani? Ukubona. Babone imisebenzi yena emihle bese bedumisa uyihlo sezulwini. Uma uphila kahle akuzudunyiswa wena, kuzodunyiswa ubaba sezulwini. Ingakho ezwini lenkosi uzwinceke ukaNkulunkulu uthi they glorify God in me. Niyangizwa bazalwane? Bayamdumisa uNkulunkulu ngami. Kusho ukuthi character yakho njengomzalwane kufanele yenze abantu badumisa uThixo. Ngithi noma ngiyafika esikoleni sakho uthisha uyafundisa, ngithi ngizocela uJoyce. Bathi muphi uJoyce ngoba bawu3. Ngithi lo sindisiwe. Yezwakala bazalwane? Inkinga uma bezothi asinaye osindisiwe kodwa ubukhona usindisiwe, kusho ukuthi i-character kaKristu ayiveli. Kufuneka intombazane bazalwane ezoveza i-character kaKristu. Noma isemsebenzini isebenza nabantu abangotata, bathi uma bekhuluma imikhuba kuthi uma qhamuka lo sisi bathi asiyeke imikhuba naku umfundisi. Glory to Jesus. Hallelujah. Jesus. Amen. Abahloniphi intombazane bahlonipha uThixo sentombazane. Amen. Aboyika intombazane boyika uThixo sentombazane. Leli gama bazalwane elithi Christians alivelanga ezulwini,
lavela ebantwini basemhlabeni. Glory to Jesus. Ababebona abantu abahambiswa kaJesu bathi labo oKristu abancane. Glory to Jesus. Iwesu ukuthi ujabulele ukuthi God's army ibuye iphindelele eCape Town kodwa icharacter yakho ayishintshi. Ngoba njengoba kungena endlekweni kulandwa ingcengu zikaThixo zishintshana abantu beshiya emakhaya bezoshumayela abazili ukuzona entertainer kodwa bazoveza haleluya icharacter kaKristu. Oh, hallelujah. Akungatshalwa iharvest ingaveli. Ngiyangizwa bazalwane. Ngithi akungatshalwa iharvest kanti ayiveli. Glory to Jesus. Akuveli ithelo. Hayi Nkosi yami. Angithi kulizwe iculo lamacilongo lithi nabantu babone uhambiso kwakhe. Abantu bakhathele ukubona abazalwane bafuna ukubona uKristu emzalwaneni. It's not about you, it's about God in you. Ingakho uThixo enganqeni ukuthatha isikhathi elungisa impilo yakho kanti uzokusebenzisa isikhathi esifishane. Ngoba into ebalulekile container more than i-content. Uthi umfundisi uBenihini kuyenzeka ube anointed, igift yakho ibe anointed kanti wena awukho anointed. Ngoba uma wahlangana nomahlangano wavumela izandla zakhe zakwenza. Glory to Jesus. Ngithi noma uSathana angangitshontsha uthi usulele phansi athi uSathana athi useqedile uthi lalela Sathane is not yet over. Ngoba lungileyo noma ngawa uyavuka 7 times. Jesus. Lona lunomphela. Lo hambo nomphela. Wayengayitholanga. Uma wawuyithole kahle. Niyangizwa bazalwane? Ngithi uma wawuyithole kahle wavumela izandla zakhe zakwenza. Glory to Jesus. Uba umfundisi wasethaveni. Ngithi uba umfundisi wasethaveni. Buthi sebugcwele itafula utshwala ethaveni ubashumayeze ethaveni. Glory to Jesus. Ngoba wenziwa. Uyabona ukurobheka komuntu owenziwa nokurobheka komuntu ongenziwanga. Umuntu ongenziwanga uyabhabhalana kube sekhaya ezonweni. Glory to Jesus. Funa sithandaze. Njengamanzi niyangizwa bazalwane engene ebhodleleni avese athatha ishape yebhodlela. So ke nawe thatha ishape kaKristu. Niyangizwa bazalwane kuthi noma usuthi uyamphika bathi awuzwe ngisho ukhulumiso kwakhe. Niyangizwa bazalwane noma ethi uyamkhanyela kodwa ukhulumiswa ngabani okwakhe.
ibhodlela amanzi athatha ishape yebhodlela. Niyangizwa bazalwane? Ngoba ngenkathi wamukela uJesu kuyezwakala bazalwane spiritually uba njengaye. Yingakho umyeni wami ayayakhulume ngokuthi ingakho singajoyini singenwa. Yezwakala bazalwane? Kuze siphume nemvelo yoNkulunkulu, ama-DNA zikaThixo nama-chromosomes kaThixo abekithi. Yingakho-ke lithi izwi njengoba enjalo sinjalo. Hayi khona uMaria encela, niyangizwa bazalwane, evukile kwabafileyo ephethe ihluthulelo zokufanele abafileyo ehlezi ngakwesokunene. Noma namhlanje you are pregnant, ingane oyithole kutata oshadile uchitha umuzi womuntu. Kodwa umuthi namhlanje Nkosi Jesu ngiyakwamukela, glory to Jesus, uvesangene kuwe emoyeni usufana naye. Uma ungafa manje kade uqeda ukusindiswa uyezulwini nengane oyithole kutata womuzi. Kodwa lento osuyiyo emoyeni irecognizewa izulu. Niyangizwa bazalwane? So ke sekufanele iphume emoyeni ibonwe ngabantu. Niyangizwa bazalwane? Yingakho ngithe noma uthi usindisiwe abantu bathi sizoke sibone, ngoba bayazi ukuthi umuntu osindisiwe kufanele aphile kanjani. Yingakho ngafanele ubazonda abantu abangakholwa, ba right ukuthi babe khona, ba right ukuthi bakubheke ngoba bangamaphoyisa bekwe nguThixo. Kuze noma uyahamba uhambe kakuhle, ukhetha amabala ngoba kukhona abakujongile. Njengenkomo ezaziye eBethshemesh, angizwa bazalwane, ngenkathi zithwala umphongolo zihamba babezilandela abapristi bamaFilisi befuna ukubona isiphetho sawo. Hey my God, becabanga ukuthi zizojika endleleni kanti abazi ukuthi azihambeli, ziyahanjiswa. Ikhona into engene kuzo, ikhona into eziyithwele. Oh Jesus. Kodwa zahamba straight. Niyangizwa bazalwane? Ngithi zahamba njani? Zahamba straight, zingajonge emaceleni ngoba zihambele into eziyithwele. Ithi straight to Bethshemesh. Glory to Jesus. Noma ubisi liyashisa luthi siye ematholeni, kodwa iforce, ipower yomphongolo yehlula imvelo yesono. Glory to Jesus. Ithi siye eBethshemesh. Kade ngisho ngeweekend ukuthi utshani abuzange busikwe abukundwanga. Niyangizwa bazalwane? Ngithi utshani abuzange bugundwe babukhona. Glory to Jesus. Kodwa siza ukuthi zaphendukela otshanini zadla, zahamba bukhona, zahamba straight bukhona. Ikhona into ebuhalelayo ngoba imizwa ayibulewe kodwa icontrolwa umphongolo. Ngoba labafana, uyezwa my sister, ngisho labafana abakufunayo abakushelayo abayona inkinga. Noma ungathandaza 40 days uzila ukudla uthi Thixo abafe bonke, ngeke bafe ngoba basiyi problem. Iproblem ilento la kuwe bafunayo. Amen. Yeka abafana udile nalento la kuwe. Labo sisi bathi bayakulinga
abasiyona inkinga. Glory to Jesus. Noma ungazile ukudla uthi abafe bonke ngeke bafe ngoba abasiyona inkinga. Inkinga ilento ela kuwe ebafunayo yeko sisidila nayo. Ngoba uma kulunge wena nabo bazoba right. Glory to Jesus. Umphongolo wazenza zahamba ngathi utshana bukho. Sengathi namankonyane akhalayo awekho. Ebe ekhona ekhaya. Niyangizwa bazalwane nobisi. Lushisa lezinto zifunana kodwa umphongolo wathi straight to Bethshemesh. Funa sithandaze. Ngithe uNkulunkulu uyakwazi uspenda isikhathi elungisa wena. Kanti uzokusebenzisa isikhathi esifushane. NoJesu kwabanjalo. uNkulunkulu wamprepare isikhathi esiningi kanti uzomsebenzisa only 3.5 years. Sesiyathandaza. Who you are ubaluleke ngaphezulu what you do. Who you are ungingubani baluleke ngaphezulu what you do. Mubheka le eBhayibhelini kunabantu abebephathiswa izinto ezinkulu kodwa balinyazwa ukuthi abenziwanga. Hey Nkosi yami, yingakho ke bazalwane sesithandaza uNkulunkulu bethu mekhuluma noMose emnikeza izambatho ezizogqokwa ngabapriest. Ubethi ngaphansi kufanele bagqoke imbilijisi ngesimanje esingathi i-tight yelinene. Ilinene eBhayibhelini limele ubungcwele ngoba ayikho into bantu abasha senikiwe kantanenziwanga ephazamisa njengale ndawo. Ivangeli lanamhlanje bazalwane lithi uyasindiswa ugcinela. Yezwakala bazalwane kodwa ivangeli siliphethe sithi usindiswa ngisho ezansi kwengalo. Konakele bazalwane ebandleni likaKristu abantu bayasindiswa, insindiso igcinela. Nani nijabulela abantu bevangeli eligcina la. Somandla sincede Thixo wami uvusitali ezothi noma sekubhujiwe kodwa mina ngikhona ngisele nevangeli elisindisa umuntu wonke.
asifumeni bazalwane kunakele la niyangizwa si right siyafutha sinama gifts kodwa la ameni ngithu right uyafutha uyaprofeta uletha izambulo kodwa la lendawo bazalwane akukho safe umingekho protected. Glory to Jesus. Kudingeka abantu bazalwane abazosindiswa banganeliswa bengayigqokanga ithayithi. Abazothi Thixo ngisindisiwe kodwa nginxiba isithayithi. Oh my God, nginxiba isithayithi. Hallelujah. Ungabi kwi-leadership kanti awuyigqokanga ithayithi. Ungabi kuma-worshippers kanti awuyigqokanga ithayithi. Ungabi kwi-sound kanti awuyigqokanga ithayithi. Nxiba ithayithi. Ngoba bayakwazi abantu ukusibusisa bacule ekhwayeni kwehla umlilo kanti uvuka emfaneni nxiba ithayithi. Ngiyavuma you are so gifted. Siyayibona igift le yakho kodwa iproblem uyaphushuzela awunxibanga nxiba. My God, kuze noma sekufika lo brother ngisho enkonza naye ovuthayo enkonzweni esekhuluma ilanguage ongayi-understand uthi lalela brother ukuthi uyavutha enkonzweni mina uKristu angimfundanga enjalo. Hallelujah. Ithayithi. Awukho safe. Ngisho kulezi insuku niyangizwa bazalwane. Ngisho kulezi insuku awukho safe uma ungayinxibanga ithayithi. Ungaserve endlini kaJehova kanti uyaphushuzela. Amen. Ngoba amahlazo enzeka endlini kaJehova these days awenziwa ukuthi abantu abekho gifted kodwa enziwa ukuthi abantu abayigqokanga ithayithi. I know ukuthi abanye lezi zinto esisikhuluma yabazifuni kodwa kungcono ungizonde uye ezulwini kunokuthi ngicompromise ungithande kanti uyesogweni ngoba ngisazoma kuThixo ukuthi ngathini kuwe. Glory to Jesus. Amen. uDelilah bazalwane wayengesiya inkinga kuSamson kodwa inkinga kuSamson ukuthi wayengayigqokanga ithayithi. Ukude kulaleni ngonyama niyangizwa bazalwane ukude kulaleni amasosha angu-1000 kodwa uginqa umuntu wesifazane oyedwa ongaphethe ngisho irazor ngoba iproblem akagqokanga. uDavide bazalwane owenhliziyo kaJehova niyangizwa bazalwane wabulala ibhere wabulala ingonyama wabulala uGoliath kodwa waginqa umuntu wesifazane. Inkinga yayingekho umuntu wesifazane yayikuye wayengekho protected.
bazalwane ziphi intombi zaseCape Town glory to Jesus ezizohamba eCape Town zingoyikiswa ngoba zinxiba ithayithi noma ungayiphosa eVarsity izophila umngcwele eVarsity ayigcinwanga ukwesaba abazalwane kodwa igcinwe ithayithi gijima uze ngaphambili glory to Jesus wena osemthandazweni othi Father make me glory to Jesus Father make me ngenza Jehova and uJehova umekwenza akathembi ngisho ingelosi uzethemba yena glory to Jesus uthi ngilandeleni ngizonenza abadobi babantu izandla zakhe ziyakwazi ukwenza I don't care i-background yakhe ithini awukwazi ukuphila ngaphandle komuntu wesilisa kodwa uma uvumela izandla zakhe zakwenza uzophila baze bathi igazi alisasebenzi kanti liyasebenza kodwa ubanjwe ithayithi bathi imizwa yakhe ayisasebenzi kanti iyasebenza ibanjwe ithayithi glory to Jesus oh my God gijima uze ngaphambili uma ufunda kuGenesis uthi uThixo masenze ngiyangizwa bazalwane akasho ukuthi ingelosi iyona ezokwenza uthi imina emthathweni bami engizokwenza glory to Jesus so ke vumela izandla zikaThixo ebusuku zithinta impilo yakho vumela izandla zikaThixo zikwenze yakube umthandazo wakho Lord make me shape me and mold me ngibe lento ofuna ngibe yiyo glory to Jesus lalela uma ubumba lumanzi lomile alikwazi ukushaypheka luyakhaphuka ngoba ludry kodwa once wathela amanzi kwafika amanzi luyathamba glory to Jesus lithambele izandla zombumbi ngoba uyena uyazi ishape ayifunayo kulento ayibumbayo tonight vumela umoya ingcwele abe ngamanzi glory to Jesus kuze uThixo akushape kahle ungakhephuki sewehlula ijele kodwa ngeke uyihlule izandla zikaThixo wehlula abazali bakho kodwa ngeke usihlule oh my God izandla zikaThixo umoya ingcwele ukhona la endlini busuqalaza abanye abantu Nkosi yami moya ingcwele moya ingcwele yibe ngamanzi bathambele izandla zikaThixo
forward. Kukhona izinto ezizoqala kusukela kulolu suku lwanamhlanje. Kukhona iphiwo ezizozalwa kusukela kulolu suku lwanamhlanje. You will never remain the same from today onwards. Uzoba inkinga emadimoni, uzoba inkinga kuSathane. uSathane uyayazi lonto ukuthi kusukela kulolu suku lwanamhlanje and onwards, wena uzoguqulwa, wena uzoshintshwa, wena uzo-upliftwa in the name of Jesus. Phakamisa isandla sakho, phakamisa isandla sakho. Moni orokhosa. Thank you, Jesus. Yamthanda uNkulunkulu ngoba akabhekiswa kwabantu, ubheka kusanhliziyweni. Vala amehlo akho, uvumele umoya ongcwele operate. Uzoku-operate uNkulunkulu namhlanje, uzogqoka isithayithi kamoya ngegama likaJesu waseNazaretha. Mondorokhosekele bebebeyeka, mondorokhosenerelele bebebeyena, urenerekesiba babayende, shandarakakalalala bababasika, yandarakhosanelala bababaseke. Kukhona abavuswayo kusukela namhlanje. Indodana yolahleka yathi ngizokusuka ngiye kuBaba, ngifike ngithi Baba ngonile ngenze. Kukhona benziwayo namhlanje. Vumela umoya ongcwele akwenze, vumela umoya ongcwele akwenze, vumela umoya ongcwele akwenze. Khamisa umlama wakho ukhuleke nawe lapho ngemuva, phamisa izandla zakho. Mondorokhosanera lababababende, urakhatha phaphalekashika, mondorokhosakakhalala lababashika, yondorakhosanela labababashika, yondorakhosakakhala labababashika. Ngiyabona kwelikamoya, umoya ongcwele is busy. He is operating you. Ukhipha ongafuneki, ugcwalisa ngokufuneka empilweni yakho in the name of Jesus. Babababasheke, nondorakhosanela bababasheke. Ngizobala kathathu. Okwesithathu, you are going to receive. You are going to feel something. I am feeling the fire. More. I'm feeling the fire. I'm feeling the fire. I'm feeling the fire. Mighty Jesus. Uthi umoya ongcwele mangabe seko-operate-ile, uzothi uthi uyasidla isono singadleki. Uzothi uyasidla isono singadleki, ngoba nguye ozobe ezo-operate impilo yakho. Mondorakhosa. Thank you, Jesus. Ngizobala kathathu. Okwesithathu ngifuna umemeze. Okwesithathu ngifuna ukubamba uNkulunkulu. Okwesithathu ngifuna ukuvumela umoya ongcwele ku-operate. Mighty Jesus. One. Fire, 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 fire. In the name of Jesus. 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 Fire, fire, fire. Korarababai. Ngiyabona abanye bayawa. Umoya ongcwele useqalile ba-operate. Thank you, Jesus. Two. In the name. In the name. Jesus. Parakas. Sendarakas. Pandarakas. Sakake. Seke. Ungasan. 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 Yes. Mandarakas. Sendarakas. Sake. Sendarakakala bababasika.
the name of Jesus. Egameni lika Jesu waseNazaretha. Babona amandla sikhulula umlilo phezu kwabantwana wakho. Egameni lika Jesu ukushintsha kwecharacter. Ngegama lika Jesu waseNazaretha. Mondolobo shanta rebebe kashanda rapaka mochianda rebebe shianta lababo koshondo. We thank you, Father, that you are making us. We thank you, Lord, that you are remolding us. Ngegama lika Jesu waseNazaretha rapaka shanda. Ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Baba sibonga ukwenziwa egameni lika Jesu, ukushintsha kwecharacter, ukushintsha kwenkambo ngegama lika Jesu waseNazaretha. Sembathe moya ngcwele, sembathe ngomlilo wakho egameni lika Jesu, ngoba yethi intando ize ibe ngeyakho. Glory, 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 glory. Mandala boko shanda rebebe kesondo robobo shanta lababo kosha rapaka shanda riababo kosondo riababa shanta lababo kosha rapaka shanda rebebe kasanda mondolo bobo kosondo riababo koshanta rababa kashanda lababo rebebe kasanda mondolo bobo koshanda. Moya ngcwele ehlela kithi ngegama lika Jesu, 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 ngegama lika Jesu. We give you praise, we give you glory. Ukuthi ekhoneni bakho siyaguqulwa in the name of Jesus. Ria baba kasanda la la babo kosha, Ria baba santa la babo koshin, Rababa kasanda, Nele bebe shikanda la babo kosha da la babosh. Thank you, Jesus. Touch in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. I'm getting character. Get come and Jesu. Remember me. Remember. Remember. Oh, my. Oh, remember me. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Touch. Thank you, Jesus. Touch. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ulayin, basalwan, ulayin. In the name of Jesus. Nangapafuman ulayin. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. Holy Ghost touch. Holy Ghost touch. Holy Ghost touch. Holy Ghost touch. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In Jesus. In the name of Jesus. Amateksi angalakule entrance angala awekho ngasegetini
Jesus' name. In the name of Jesus. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.